Thokozani bantwana bedlozi. Hey, bantwana bedlozi, kubalekile ukuthandaza. Kubaluleke ngenye indlela ongeke uzuyi-understand. uNkulunkulu uzothatha isikhathi sakhe ukuphendula. Kodwa wena qhubeka uthandaze. Ukuthandaza kuyakwenza ukuthi ube ngumuntu ofocused. Kuyakwenza ukuthi ubone impilo ngenye indlela. Kuyakwenza ukuthi wazi ukubhekana nama-challenges empilweni. Impilo ayikho lula. Impilo enzima, bantwana bedlozi. Siphila emhlabeni la, umhlaba uyahlaba. Siyawaface ama-problems, akekho umuntu onganankinga kulo mhlaba, bantwana bedlozi. Noma bekusho ukuthi unemali, bakhona abantu abanemali eningi kodwa abagulayo, abaphethe izifo ezingalaphekiyo. Bakhona abantu abanemali eningi kodwa banganakho ukuthula ngaphakathi. Kubalulekile ukuthi mawuthandaza uthandazele ukuthula. Uthi uNkulunkulu ngipha amandla. uNkulunkulu ngicela ungiphe peace. Ngicela ipeace nje enhlizweni yami. Ngiphe uthando. Ngikwazi ukuthanda abanye abantu. Bakhona abantu abafuna ukuthandwa bengathandi. You get what I'm saying, bantwana bedlozi? Masithandazeni. Sikhalele kuJehova. Makukubi, kukuhle futhi siyakhuleka sibonge, angithi. Masijwayela leyo mpilo, leyo lifestyle, konke kuyahamba kahle. Noma kungathatha isikhathi, kodwa mina what I can advise you to do is to be consistent all the time.